Ya. Khuluma nawe mkhwenyana. Intombazane uzoshada nayo lapha, uma ingavelela noma yini embi noma isiphi isiphi ngaphandle kokuphinga, ayukuyilahla na? Mfundisi, khuluma nawe-ke ntombazane. Lo myeni wakho ozoshada naye lapho ubevelelwa into embi, noma engaba impumputhe noma unyonga, abe isishosha, ayikumlahla ngaphandle kokuphinga na? Ayikumlahla impela. Okay. Cela baba wengane, makoti, esandla sengane ukuhlela phansi. Baba mkhwenyana, isandla sibeke phezulu sikamakoti. Njengoba nizophendula phambi kwaNkulunkulu ngomhla omkhulu wesabekayo, usuku lokwahlula, lapho izifihlakalo nenhliziyo ziyoveza obala, ngiyaneluleka nina nobabili, uma ekhona phakathi kwenu nesazelo sokuthi anifanele nobabili ukuba nihlanganiswe ngalo mshado, akasisho singanibeki phambi kwaNkulunkulu. Bathule uma bengenasizi. Ukuba umshado ukhonondisayo kubantu ababili, uNkulunkulu akabamukeli. Mkhwenyana, khuluma nawe manje. Ngisho la magama emva kwami. Khuluma kakhulu mkhwenyana. Ngeqiniso lami, anginaso isizathu esibi ngale ntombazane engishada nayo. Ngishada nayo ngokufa kwenhliziyo engenansolo nangothando lungakhonondiwe. Kuya makoti, emva kwami ngisho lamagama. Ngeqiniso lami, anginaso isizathu esibi ngalo myeni wami. Ngishadana ngokuvuma kwenhliziyo engenansolo nangomshado ongakhonondiyo. uNkulunkulu akubuyise ukuhlanganisa kwenu. Amen. Ababalimi. Sizileke ukuthi nobabili nishada ngothando olungakhonondiyo. Umthetho awuvumi umuntu ahlukane nendoda yakhe iphile ingafile, agane enye indoda. Nawe ke ndoda, awuvunyelwe emthethweni ukubulala umfazi uma engenzanga okubi nenye indoda. Ngiyezwa bashadikazi. Ngiyezani, 14 emva kwami. Ngisho lamagama. Angikuyigana enye indoda, isekhona lena. Mkhwenyana. Emva kwakhe angiyikumlahla lo mfazi wami uma engenzanga okubi nenye indoda. Hlanganisa kwese kuphelile. Uhlanganiso wenu Nkosi nibusise. Amen. Hayi khala bafana. Ayeke awusho umgidi.